Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeye. Sanibonani balandeli emakhaya, Makhosi Mdlalose likhuluma naye Nkosi yami, kanti ngokusebenza ke ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqongo, kulapho la ngitholakala khona. Ngizolokhu nginihlupha ke nje njalo bandla Nkosi lami lo nginikhumbuza ukuthi oqalayo ukubona leli page lethu ngiyazicela nje bandla bakithi ukuthi enene abese subscribe lapha aphinde alike, senzele ukuthi Nkosi yami ngaso sonke isikhathi mangabe kukhona ama video esiwaqophile ezokwazi ukuthi asheshe afinyelele naye kuyena. So nje abaqala namhlanje ukubona leli page ngithanda ukusho Nkosi yami ukuthi siyanamukela ngenkulu injabulo. Okay, namhlanje ke ngike ngathi ke ake sizokhuluma ngalabantu okuthola ukuthi enene unenkinga yokuthi uyathonga ebusuku noma uyaphupha ebusuku, kodwa kuthi makusekuseni kuse esekhohliwe, noma kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu athi mina angiphuphi inhlobo, mina yikho into engiyithongayo, okuyinto engekho right. Lento kukhomba ukubona la kusekungalungile khona mangabe ungezothonga inhlobo, noma uthola ukuthi kwesinye isikhathi wena uthongile kodwa wasukhohlwa ekuseni. Izinto ezinjengalezo kufuneka ukuthi sizisukumele uma ngabe umuntu ungazizibi ke uzama ukuthi enene unyakazi mangabe uthola ukuthi kwenzeka kanjalo, ngoba usukucina usuphunyukwa imiyalezo isuke ibalekile esukufunakale uyithole, noma ugcina usuphunyukwa izixwayiso ezisuke zizokusiza, kodwa manje ngokuthi wena zifikile izixwayiso wavuka ekuseni usukhohliwe, kwesinye isikhathi uthola ukuthi ke noma ngabe abantu abangasekho noma idalwa zakho noma indlozi yakho noma izithunywa zifuna ukudlulisa umyalezo, uthola ukuthi manje wena ayisifiki kwanhlobo uzothi umuntu enene mina angithonge nhlobo. Okay, so okwamanje la sizoqala khona ngifuna siqale ngezinye zezinto okuthola ukuthi ziba yimbangela othola ukuthi enene uyathonga kodwa manje ebese uvuka usukhohliwe. Into yokuqala nje engingaqala ngayo namhlanje ebengifisa ukuthi sinakisise igceke ekhaya. Igceke osuke mangabe ukulona ekhaya lingcolile liyakwazi ukuthi enene uthi noma wena ugcine kwesinye isikhathi ungasathonga izinto, noma uthi noma uthonga kwesinye isikhathi uvuke ekuseni usukhohliwe, kanti ugqilazwa ukungcola kwegceke elisekhaya. Kahle kahle futhi uma ngikhuluma ngokungcola kwegceke ngikhuluma ngokuganga kwabantu kwesinye isikhathi noma ubuthakathi, ngoba phela kwesinye isikhathi abantu mabezoloke bephosa izinto ekhaya egcekeni, bephosa imithi mhlambe egcekeni, lezo zinto zonke zithi manje sukuma ebese ziyanigqilaza thina ngenhloso yokuthi enene vele kwesinye isikhathi umuntu mengabe kukhona into ayenzayo ekhaya noma kukhona ukuganga osuke kukhona ekhaya, emthini yakho usuke azi ukuthi enene khona nini into ezogqilaza ithongoleni noma idalwa zenu zigcine sengasakwazi ukuthi ikhulume ngendlela kunina, noma kube nzima kunina ukuthi nixhumane nezidalwa zenu. Yini? Ilento esuke isegcekeni. So ukungcola kwegceke kuyazidala izinkinga. Ezinye zezinto lezo engizofisa ukuthi enene lento sinakisise kakhulu noma siyikhuthalele. Ziningi ke izinto bakithi ongazama ngayo ingisho izabe ekhaya, nangale ukuthi uziye kubantu kodwa ongazama ngazo izabe ekhaya ukuthi enene uxoshe izinto egcekeni. Uphinde futhi uzothola ukuthi enene ukudla esikudlayo kwesinye isikhathi, ukudla ekusidlayo kuyasidalela inkinga kwesinye isikhathi. Mhlezi ngisho ngabe ngikhuluma ngisho nangezinto engamele sizidle, kakhulukazi thina abantu besithunywa nabantu bakamoya, ukuthola ukuthi mhlawumbe ufastile, kodwa ngizokhuluma ngayo futhi ingulube nofishi isikhathi esiningi. Kuyenza ukuthi enene kwesinye isikhathi amaphupho wakho uwakhohlwe, noma kwesinye isikhathi ungathongi inhlobo, ngoba leyo hlobo kolokudla kwenza kwesinye isikhathi ukuthi enene ugcine usegqilaza ngisho wena qobo lakho segqilaza abantu abakwembethe. So kuyingozi enene kakhulu ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi ngizokhuluma ngamathunzi, ukuba namathunzi nje emzimbeni wakho nokungahlambululeki
Kuyakudalela inkinga bakithi uthole usumuntu ongasakwazi ukuthi uphuphe noma ukhohlwe yini kwamzimba wakho ungcolile. Makungcole umzimba wakho uthole ukuthi mangikhuluma ngamathunzi amnyama ngikhuluma ngisho nangezichitho, mangabe uphonswa kakhulu ngezichitho ugcina sinesikhathi sekuvalela ngisho amaphupho. Mephutshukile amaphupho uthole ukuthi manje aphuthuka kanzima, afika kanzima, kufike leyo ngcosana izinto zakho noma ukuthonga ebusuku kungakhanyi konke ba yini ilezinto ezisuke ziphonswa kuwena. So kubalulekile ukuthi uhlale ungumuntu uziclean, uphalaze futhi ugeze. Lokho kwenza ukuthi ngesikhathi uziclean igazi kwenza ukuthi amaphupho wakho nawo akwazi ukuthi acace. Nokunye futhi ukushunqisa nje mangabe umuntu ushunqise egcekeni wenzele ukhathi ushunqisa wenzele ukuxosha imoya ngoba igceke futhi ngempela maningcolile kukhona ngisho izilwane ekhaya nako kuyagcilaza. So kuhle ukuthi ube umuntu nithola nithola izinto ezizoshunqisa egcekeni zikline igceke ngoba ngempela nabo ubuthakathi buyazidala izinkinga. Umzimba wakho kumele uzame ngazo zonke indlela ukuthi uyawuklina izichitho ngoba ziyavala ilokhuzane amaphupho kuwena, amathunzi amnyama, ukungcola komzimba uyawavala amathunzi amnyama kuwena. Nokusutha kakhulu ke bakithi kuyinkinga. Yabona mangabe uzolala usuthi ngale ndlela eyinkinga kwesinye isikhathi ngeke phela bakithi. Funa uzama ukuthi noma udla umusu udlula usuthi ukwazi ngisho unyaka ungasakwazi ukuhamba wena yini usuthi kakhulu. Kwesinye isikhathi nako kuke kube nomthelela ukuthi angakwazi amaphupho kahle ukuthi afinyelele kuwena, noma kwesinye isikhathi uzithola usukhohlwa yini ulala usuthi kakhulu ebusuku. Okay, sidluleke lapho ebese ngithi ke ake sikhulume ke ngezinto. Ngifuna namhlanje ukukhuluma ngezinto esingakwazi ukuthi mhlambe sizisebenzise futhi ezokwazi ukuthi ziwavule kwesinye isikhathi amaphupho. Lezo zinto ngizobala izinto nje ezijwayelekile wonke umuntu, izinto engaziyo ukuthi nanombani angakwazi ukuzithola ngale kokuthi kuze mhlambe zikhiphe imithi ethe uqinaqine ufuna ukukhipha ngokulula engazi kahle wonke umuntu emakhaya uzokwazi ukuthi akuthole. Okokuqala nje into engihlezi futhi ngikhuluma ngayo engaqala ukukhuluma ngayo namhlanje imilotha. Mangikhuluma ngemilotha, imilotha yomibili nayo futhi iyakwazi ukuthi ibuyise ithongo kumuntu, ihlambulule isithunywa sakho, phinde futhi kubuye namaphupho. Mangabe umlotha wezinkuni uyafutha, uyageza, uyaphalaza, kuzoba umlotha wenhlaba uyafutha, uyageza, uyaphalaza. Lezo zinto ezinye zezinto nazo ezikwaziyo ukuthi zibuyise amaphupho akho. Kuphinde kuzoba umsuzwana bakuthi ugcwele yonke indawo, akumsuzwana ungekho khona, ugcwele nje umsuzwana. So umsuzwana uyasiza kakhulu ngoba nawo uyafutha ngawo, ugqume ngawo, uyageza, uyaphalaza, uyasiza nawo ukuze uyaziklina wena ingaphakathi lakho, ugeze ngawo, uyakwazi ukuthi nawo ukubuyisele amaphupho wakho umsuzwana. Kuphinde ke kuzobala nasesiqunga, angiqali futhi ukukhuluma ngaso, naso siyasiza. Kodwa nalayisambi ngasho ukuthi mawusebenzisa isiqunga zingadluli insuku ezintathu ngoba gcina sesikujikela futhi. Kuphinde kuzoba imboziso bakithi. Imboziso iyasiza, uyipheke nje uyiphuze njenganesiphungo, uphuze nje ngenkomishini yakho. Iyakwazi futhi ukuphalaza, iyakwazi futhi ukuthi igeze, ifuthe, iyasikhipha futhi nezichitho, iyasiza futhi echithweni. Ifana nawo umsuzwana, lezi nje ziqhelisa izichitho zikwazi futhi kodwa ukuthi amaphupho wakho akwazi ukuthi aphinde abuye. Kuzoba isinemfu. Mangikhuluma ngesinemfu mina ngivamise ukusebenzisa ke isinemfu zihlukene ngoba phela sisebenzisa lezi ezisemadosheni esithengwayo. Mina isikhathi esiningi ngisebenzise lo esuke sigayele wona emakhaya. Leso sinemfu leso umuthi lo wokubhema emakhaleni lapho sokuhlanganiswe khona ukuthi sihlanganiswe yona inhlaba nogwalo amakhasi kwabo kwahlanganiswa nemlotha, inhlaba, amakhasi. So leyo gwalo emakhaya ngisebenzise wona. Kodwa naso isinemfu naso lesi sithengwayo angisho ukuthi naso sirong, naso futhi naso siyasiza futhi. Kodwa uthi mangabe usithole naso usifake kancane emanzini akho okugeza, ugeze ngaso ke sona ke ekuphalazeni ngenqene ukuphalaza
lesi esithengwayo umncamelo logayiwe ngoba ngikwazi ukuthi nawo ukuyifaka lona kancane ngiphalazi noma ulala phansi komncamelo wakho uyakwazi ukuthi ufake endwangini emhlophe ufake mhlambe neshumi lakho elimhlophe ngaphansi komncamelo ulale amaphupho akho ayakwazi ukuthi enene ageze kahle. So lezo zinto engithanda ukuthi enene sizame ngazo zonke indlela ukuthi enene sizisebenzisa phinde kuzoba ungibonisele bakithi uyaziwa ngisho emakhweme esesintu futhi ucela bakunike ungibonisele bayakunikeza kodwa mhlambe uwona before usebenzisa ungibonisele engathi ngokuqala futhi nakhona uthola izinto ezizosusa futhi izinto ezamathunzi noma izinto ezizichitho kanje njengoba ngisho mhlambe ungakwazi ukuqala usebenzisa umsuzwane alazi umsuzwane ugeze ngawo bese usebenzisa ungibonisele futhi ukuze amaphupho akho ebusuku ezokwazi ukuthi akhanye akwazi ukuthi acace ngoba ngesikhathi uziklina ngisho umzimba wakho nendalo ezikwembethe nazo zithola ukuthi enene zikwazi ukuthi zisondele kuwena. So nje ilezo zinto ebengifisa ukuthi anene ngithi nami ukuthatha lapho nalapho ukuthi ilowo nalowo into engazi kahle ukuthi zikhona emakhaya wonke umuntu uzokwazi ukuthi azithole namanzi ke bakithi singakhohlwa amanzi ukuye emanzini ke wavula amaphupho ungene emanzini ugeze uke empophomeni bakithi uyoshaya umphopho nokuthandaza amanzi ayasiza nokuthandaza futhi kuyawabuyisa amaphupho ebusuku mhlambe uma ukuthola into yokushunqisa ukuxosha izinto imoya ushunqisa uqede ulayitha amakhandlela akho bese uyathandaza umkhuleko singakemnangeke ngithi singakwenza konke kodwa masikhohlwe umkhuleko sisuke sikhohlwe indaba enkulu masikhohlwe ukuguqa ngedolo simemeze uNkulunkulu esikholele kuyena sisuke sikhohlwe indaba enkulu nako lokho futhi kuyasiza awuthi uthi wenza nokunye uthi uthinto okunye uthinto okunye kodwa singakhohlwe umkhuleko singakhohlwe ukuguqa ngedolo memeze ingilozi kuphethe uthi nawe ilwa izimpi nawe ulwe umemeze ukhuleke nawe umemeze uNkulunkulu wakho unqobe lezo zimpi ngaleso sikhathi ezigcina sezenza ukuthi enene kwesinye isikhathi amaphupho akho noma izibonakaliso zakho usuzikhohlwa noma ungasathongi inhlobo angithi yabona. So nje ukhanisa ikhandlela lakho kwesinye isikhathi omunye uzobuza ukuthi ikhandlela mhlambe ngilenze njani ungakwazi ukuthi ukhanyise ukukhule uqede ucishe bengabe unawe emakuyazi ukuthi namakhandlela kanganani nokuhle futhi kwesinye isikhathi ukuthi ngelinye ilanga ke uthandaze nje ukhule uqede kodwa ubese uyaliyeka lelo khandlela ulibeke endaweni esafe futhi phela ungasho ebusukulele uliyeke likhanya kanjalo ungene ngubeni ulale ke likhanye nje lize liyiphele likhandlela. So nje lezo zinto ebengithanda ukuthi enene bese ngithi ukuzidlulisa izinto ezaziyo ukuthi nanoma ubani ekhaya uzokwazi ukuthi enene ebese ezama naye ukuthi azenzele azithole futhi engazi ukuthi zitholakala kalula. So nje osukwini namhlanje ngizothanda ukuthi enene bese ngima lapho kodwa ngiphinde ngikhumbuze bakithi ukuthi hayibo ningakhohlwa phela bakithi ukuthi ni subscribe ukuze wonke ama video engiwaqophayo ezokwazi ukuthi asheshe afinyelele kunina. Thokozani.